Sanibonani futhi. Ake ngikhulume nalabantu laba abanenkinga nolimi lwesi-Arabhu. Uyazi ukungazi kuyafana nokungaboni. Unenkinga nolimi lwakho, kodwa wazi ukuthi ulimi lwakho. Unenkinga nalo. Angusoni, awazi vele. Yazi thina siyazi ukuthi isi-Arabhu ulimi lwase-Afrika. Ngoba sesikufundile lokho. Wena ongakufundanga uzoloku unenkinga. Mangikubuza ukuthi isiZulu limuluni, angeke ungiphendule. Angeke ungiphendule. Mangikubuza nje ukuthi isiZulu limiluni, angeke ungiphendule. Mangikubuza ukuthi isiSuthu limiluni, angeke ungiphendule. Ngikubuza ukuthi isiVenda limiluni, angeke ungiphendule. Ngikubuze ukuthi isiTswana limiluni, ngeke ungiphendule. IsiSwati limiluni, angeke ungiphendule. IsiXhosa limiluni, angeke ungiphendule. Kodwa unenkinga ne-Arabic. Ithi ngikutshela indaba ungayibuzanga. Ngithe la angizange ngizotshela abantu into okumele bayizwe kuphela. Ngizobatshela nale abangafuni ukuyizwa. Uyabona lesiZulu lesi wena osikhulumayo akusona isiZulu isinguni. Ngiyakutshela ke namhlanje alukho ulimi okuthiwa isiZulu isinguni. Ngiyakutshela ke namhlanje lolo limi lolo lesinguni wena olukhulumayo luphuma ku-Arabic language, ngoba wena ulimi lwakho lolo olukhulumayo kumanje awunama alphabets wena, awunabo ongwaqa nonkamisa wena olimini lwakho wena olukhulumayo. Abelungu mabefika la wena bezokufundisa ukubhala bakuthola uyimbandazela nje ukhuluma ungazi nokuthi ukhulumani. Bafika belungu bakufundisa ukuthi u-A ubhala kanjani, u-B ubhala kanjani. Yonke lento leyo is from the Arabic language, kodwa wena wazi. Into enifuna ukusitshela zona, nisitshela ngabo trigonometry. Yini trigonometry? Limluni trigonometry. Limluni geometry. Limluni algebra. Decimal fractions. Limluni lolo. Kodwa thina masikutshela nge-Arabic ukuthi ulimi olukhulunywa abantu unenkinga nalo. Uma ngathi kuwe manje, some people have curly brown hair till painted black. Bese ngiyakutshela ukuthi yilokuzana i-trigonometry leyo. Ngile phela kancane esikoleni noma ngabaleka. Lalela ke. Some people have curly brown hair till painted black. Sin theta is equals to hypotenuse upon perpendicular. Cot theta cot theta is equals to base upon hypotenuse. Tangent theta is equals to perpendicular upon base. That is trigonometry. What language is that? Ubani ongangitshela? Geometry. Ubani ongangitshela? Podiatrist, optometrist, ophthalmologist, cardiologist, oncologist. Ubani ongangitshela what language is that? Kodwa nifundisiwe esikolweni. Aninankinga nayo. Ninenkinga nesi-Arab. Ulimi lwala eAfrika, kodwa ngoba nazi ingakho ninenkinga nayo. Hayi awuthi nginiyeke. Ngiyabonga.